Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Udumo lonke lungolwakhe lumfanele. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siphuma kwimpela sonto lapho besihambile khona ngomgqibelo sile eCato Crest Community Hall eMayville. Saphatheka kahle kakhulu. Nafika ngothilweni abantu basekhaya lezwi. Sawabona ke nama-branch athile abekhona baze basiculela basothongathi. Siyabonga kakhulu. Muhle uNkulunkulu wethu. Nabanye bebekhona siyanibonga, niqhamuke endaweni eziningi ezihlukeneyo. uNkulunkulu anibusise. Umemile ke laphaya uNtombi Khanyile, uyena obesihostile uphansi kwebranch yasothongathi, kodwa ke useThekwini njengabo bonke abaningi abaseThekwini. Uma sebekhumbula ukukhonza baya othongathi. Ikhona ke njalo neHammersdale, ukuthi angazi kuphi okuseduze noma itransport yasothongathi ingcono ilula kunaseHammersdale angazi. Kodwa ke ikhona nebranch eHammersdale. Yayikhona ke neHammersdale, sambona nomfundisi wakhona eHammersdale esibingelela umama uHloni Mkholokotho uMasifunza. Siyabonga nomama umfundisi uPastor RB Maseko, uRB M. Yazi RBM inkampani enkulu eseRichards Bay. Manishe zakhe ke mayihlanganisa nesibongo ungu-RBM. Siyabonga kakhulu mama. uNkulunkulu akubusise nekwaya yakho yasothongathi. Nabo bonke abazalwane ababekhona ngoba iTheku alinayo ibranch ababeqhamuka khona in and around Durban. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nababesuka kudeke. Siyababona nobaba umfundisi uMwelase osuka eLambothi eMandeni. Sambona wayekhona wasibingelela. Baningi ngebale nabafundisi bendawo abasibingelelayo. Siyabonga kakhulu. Nizidlulisele ukuthokoza nokujabula. Siyabonga, kwabamnandi ukuba nabo enkonzweni yangomgqibelo. Nabafakazi bonke siyabonga kakhulu. Sixolise kulo owasukuma isikhathi sezidlulile. Kwakunqunyiwe kuthiwa ufakazi bawu-5. Ngakho-ke siyaxolisa kakhulu, isikhathi sasesihambile. Nofakazi bami lapha babengayihoyi ka5 minutes. Anobuka izikhathi ku-YouTube nibone ukuthi neqeka kangakanani ku5 minutes enanunqunyele. Abefundisi ngokunjalo nabo beqa ku5 minutes wabo. Hayi angazi mina isikhathi sofundwa nini ekhaya lezwi noma entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Kodwa kasidluleke lapho sajatshuliswa nje ubufakazi nokukhuluma kwabefundisi ababekhona. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anibusise ngendlela emangalisayo. Siyaphika kambe kule mpelasonto. Hayi, ake siqhubekeni nenkonzo. Inkonzo yale mpelasonto mangaphazama iSunday. ISunday ke asimemi. Kumeme umfundisi wendawo kuphela ngoba iSunday awekho ama-branch esifuna avalwe. Kumema umfundisi wendawo kuphela. Yebo ke bakhona abaseduze bengekho ebranchini. Ngisazoke ngithole i-confirmation kumfundisi wakhona ukuthi ngingasho la ekhaya lezwi ukuthi ngesonto sobe sikuphi Sunday. Hayi-ke asimbonge uNkulunkulu ngakho konke asenzela khona. Asithobe, siguqe, sikhuleke kumdali wethu yena osenzileyo. Sizimvu zedlelo lakhe nomsebenzi wesandla sakhe. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga, siyazithoba. Siyabonga kakhulu ngakho konke okuhle osenzele khona.
uthe kukho konke sibonge ngoba kuyintando yakho ngathi nokubi sikubonge wakubonga uJobe ehlangabezana nezinkinga wathi kumkakhe sokwamukela okuhle kodwa yini kuJehova singakwamukeli nokubi na thina kwethu ukubonga ngoba wena isuka ikhona into ehlosile ngoba wena ngubaba wethu uyasithanda siyizimvu zedlelo lakho nomsebenzi wesandla sakho siyacela ke moya ongcwele ube phakathi kwethu nakule nkonzo ukhulume uzambule ngaye lo Matthew chapter 5 verse 7 esisagijima ngaye udumo lonke ke lungolwakho silinikeza wena uNkulunkulu ekhaya ezulwini uJesu Kristu uyinkosi amen. Siyambonga ke siyamdumisa siyamtusa uNkulunkulu wethu phefumulo wami uyayitusa inkosi siyabonga kakhulu kwangathi uNkulunkulu anganibusisa lapho nikhona lapho elalele khona lenkonzo akubusise kufundeka kanjena ke siqhubeka nentshumayelo yasentabeni ngikukhumbuze uma wenza uMatthew chapter 5 umenze noMatthew chapter 6 umphile noMatthew chapter 7 ezulwini yongena ugijima ngoba intshumayelo eyenziwa indodana kaNkulunkulu eyindlela neqiniso nokuphila iyona esisa kubaba wayo akhona oyedwa ozoya kuyise ngaphandle kwakhe lo yise ongubaba wethu baba uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaJakobe ngoJesu Kristu indodana yakhe nathi usengubaba wethu. Matthew chapter 5 verse 7 umsomluko namhlanje angilande lapha from verse 1 kwathi ebona iziquku enyukela entabeni esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye wayesevula umlomo wakhe wabafundisa wathi verse 3 babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Verse 4 babusisiwe abakhalayo ngokuba bayakududuzwa. Verse 5 babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Verse 6 babusisiwe abalambele bomela ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Verse number 7 babusisiwe abanesihawu ngokuba bayakhawukelwa. Unaso yini isihawu na? Mawufuna ukuhawukelwa iba nesihawu. Hayi futhi akukho kunye akukho ukujika ngalemva kwendlu. Iba nesihawu wena. Sigcine ke ngolesine ngoba ngolesihlanu yavela yajika nje inkonzo kwagcina sekukhulunywa ukuthi lalelana abaniholayo kodwa khona sasikade ngolesine esidine sikhuluma ngokuthi onesihawu uyathethelela. Indaba athethelele ngokunesihawu akafuni ukubona lo muntu elahlwa ngale kokuthi naye mayengathethelela akaze uthethelelo kodwa inhloso yakhe unesihawu hawukela lo muntu akafuni ayolahlwa esihogweni. Uthi ke Matthew chapter 6 verse 14 and 15 ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo noyihlo wasezulwini uyakunithethelela. Verse 15 kepha uma ningathethelela abantu iziphambeko zabo noyihlo wasezulwini akayi kunithethelela iziphambeko zenu. Thethelela ukuze uthethelelwe injalo nje lento. Ukuthethelela kungukwenza isihawu. Ukuthethelela nje kungukwenza isihawu. Siyabona lonto masibheka uMatthew chapter 18 verse 27 32 kuya 33 no verse 35. Ukuthethelela kungukwenza isihawu. Siyakhumbula la ukuthi kwakukhona inkosi eyithanda ukubalisana nabantu bayo. Eyithanda kakhulu ukuthi balisana. Awusekuthi ke makusabalwa inalabantu bayo sekuyatholakala ukuthi hayibo kukhona inceku ekweleta lenkosi imali esimangaliso. Ikweleta inecala lamathalenta ayizinkulungwane eziyishumi 10,000 talents. Othuma wahumusha wafaka emalini yala it's about 1 billion. Ukweleta inkosi yakhe. Ingena lutho lenceki ezokhokha ngalo.
engenalutho. Inkosi yayala ukuba ke mayithengiswe lenceko, kuthengiswe impahla yayo, kuthengiswe umkayo, kuthengiswe abantu abayo, nakho konke nakho naye uqoba thengiswe, just to ukuthi kuhlangatshezwane nesikweletu, hayi ngoba wayizothenga ngemali ezovalela isikweletu. Kodwa lithi izwi lenkosi, inceku yawa phansi yakhuleka kuyinkosi, yazincengela, yathi ake ungibekezelele ngiza kukhokhela konke, ngibekezelele ngizokukhokhela konke. Inkosi yaleyo nceku yayinesihawu, yayikhulula, yayithethelela icala. Isihawu sizigabise kwahlulelweni. Hawukela khona uyohawukelwa. Inkosi yamthethelela, yacisha icala. It was a written off dead. Laqishwa nje laphela. Uthi verse 28, kepha kwathi siphuma lo nceku yafumana enye izinceke ezikanye nayo enecala kuyo lawo denari abayikhulu, ngokubalisa about 360 rand. Uthola umuntu asebenza naye uyamkweleta. Mayisemtholile emkweleta, lithi izwi lenkosi wayibamba lenceko ekweleta yena, wayiklinya for that matter. Wathi khokha icala lakho, umklinya pho, klinya 360, kodwa phela namanje siyabona bayafa abantu bafela u5 rand, bafethu abantu bayafa bafela u5 rand. Khokha ikweletu zakho, angazi wena ikweletu zakho uyikhokhile. Hamba ukhokha isikweletu sakho sakwamashonisa, hamba ukhokha isikweletu sakho sanoma yikuphi la ukweleta khona. Wena nokudla kubuyisele, hamba ukhokha, ngoba ulwazi lokufa luzoba nini. Uzolahlwa, ulahlelwe iplate lokudla owalenana kwamakhelwane. Mina ngisho iplate lokudla ulahlwe esihogweni. Ngakho-ke phindisela izinto ozithathile. Lithi-ke inceke kanye nayo yawa phansi yayincenga, yathi ake ungibekezelele ngiza kukhokhela. Itshela lenceke esiyibambile, kepha ayivumanga, kodwa yahamba yifaka etilongweni. Yezwa, ayivumanga, ayibanga nesihawu. Hawukela khona uzohawukelwa. Ayivumanga, yayithatha yifaka etilongweni ize ilikhokhe lelo cala. Izinceke ezikanye nayo zathi ukubona okwenzekileyo zadabuka kakhulu. Zibona umuntu ononya kanje ethethelela imali engangebhiliyoni, uhlule ukuthethelela 360 rand. Hayi, zadabuka lezi nceko zabika enkosini yazo konke okwenzekileyo. Khona inkosi yayo yayibiza, yathi kuyo, nceko embi, lonke lelo cala ngikuthethelele lona ngokuba wangincenga. Ungayihawukelanga yini inceke kanye nawe njengokuba nami ngikuhawukele na? Inkosi yayo yathukuthela, yayinikela kubaphathi betilongo ize likhokhe lonke icala. Yabona-ke, savuka isikweletu, sivuswa ukungabi nasihawu. Mina ngazi uma uyayizwa le ndaba. Savuka isikweletu, sivuswa ukungabi nasihawu. Kanti ungahawukeli abantu, ziyavuka ezakho awusuhawukelwe kuzo. Nansi indaba phela. Nansi indaba. Ziyavuka ikweletu, hawukela khona uzohawukelwa. Nceke embi lonke lelo cala engikuthethelele lona ukuba wangincenga. Ungayihawukelanga yini inceke kanye nawe njengokuba nami ngikuhawukele na? Inkosi yayo yathukuthela, inikela kubaphathi betilongo ezilikhokhe lonke icala layo. Kubuhlungu lokhu bafowethu, kodwa kuyiqiniso. Kubuhlungu, kuyiqiniso. Lalela uverse 35 uthini. Kanjalo naye ubaba usezulwini uyokwenza kini uma ningathetheleli ngenhliziyo zenu kube lona loyo umfowabo. Sekungagama siyadlula ekuthetheleleni ngomlomo, kodwa inhliziyo ibamba iqhubu. Siyadlula ekutheni ngiyakuthethelela kodwa ngeke ngikhohlwe. Ngibele ngikhumbula umfundisi. Wayepowerful ngendlela emangalisayo. Wayepowerful umfundisi. Lo mfundisi lo
engazwananga nomunye umfundisi, wahamba ememeze, shumayele, khuluma, ngeke ngimthethelele umfundisi ubani sisegaqa ngamadolo. Ngeke wacabanga ukuthi kuyi-pride lokho. Kodwa lithi izwi, uma ningathetheleli, nani ngeke nithethelelwe. So-ke wafa lo mfundisi engikhuluma ngaye, wafa equmbile negqubu ethi lo ngeke amthethelele sisegaqa ngamadolo, ngeke amthethelele. Ukuphi lo mfundisi? Your guess is as good as mine. Uqagela kwakho kufana nokwami nje. Ukuphi lo mfundisi owafa esongela omunye ethi ngisho egaqa ngamadolo ngeke amthethelele? Isihawu sizigabise kwahlulelweni. Uma ungenaso isihawu nawe ngeke uhawukelwe. Hawukela. Umphefumulo kaNkulunkulu lo. Awuphefumulele kulo muntu. Hawukela. Ngoba uma ungahawukeli nawe ngeke uhawukelwe. Kanjalo naye ubaba osezulwini uyokwenza kini uma ningathetheleli ngenhliziyo zenu kube lona loyo mfowabo. Bafowethu masilibeka nje siliqoshamisa. Uma ungathetheleli ngeke uthethelelwe. Le ndaba le isifundisa ukuthi uma wena uhambile ovuma izono zakho, iNkosi uJesu yakuthethelela. Emva kokuba uthetheleliwe osubamba igqubu ubambe lomunye umuntu, izono zakho ziyavuka kwaphela nje. Izono zakho obusuthethelelwe zona ziyavuka, zidonswa ukuthi awuthetheleli. Uzothethelelwa kanjani ungathetheleli? Uzongena kanjani ekhaya ezulwini ungabathetheleli abanye abantu na? Isho lokho lo ndaba. Azadizelele athi kanjalo na ubaba osezulwini uyokwenza kini uma ningathetheleli ngenhliziyo zenu kube yilona loyo umfowabo. Asithetheleleni bafowethu. Emthethelele nje, ayikho into ozoyenza. Uma ufuna uke ezulwini mthethelele, umxolele, ungamsoli. Yabathanda baseKolose base bayigqamise kangcono baseKolose le ndaba. Abona baseKolose. KaSeKolose chapter 3 uyayidizelela le ndaba. Uverse 13 athi nibekezelelane, nithethelelane uma umuntu enensolo komunye, njengokuba nenkosi yanithethelela yenzani njalo nani. Uma umunye enensolo komunye mthethelele, musumconfront, musumbuza. Nginayinto engijwayele ukulinganisa ngayo, engilinganise ngayo. Sebebaningi abasekhaya lezwe abaze bangezwe ngilinganisa kanje. Uverse 13 uthi nibekezelelane nithethelelane uma umunye enensolo. Lusho ukuthi ake sithi ungivakashele sihlezi nawe la elounge yakwaNsibande. Sixoxe, sivula uYouTube sibuke inkonzo. Hayi bese uyavalelisa uyahamba. Uthi usuhambile, awu bese ngibheka ifoni yami ubula. Hawu foni yami ubula. Ngabe uyithathe ngempela nobaba uSibani ifoni. Baba uSibani uyithathile phela ifoni yami. Nakho ifoni yami ayisekho. Mhlambe ngenhlanhla nginansi kaNkosikazi ngithathe yona ngimfonela. Hawu mfowethu, usungazithatha ifoni yami nje impela uyithatheleni ifoni yami. Hayi baba Mtsibande, ifoni yakho mina ngaze ngiyithatha. Iphi ayikho nje, kade ikhona. Kwahamba wena ifoni yami ayisekho. Uyithathile ifoni yami, buyisa mfowethu ifoni yami. Hawu baba Mtsibande, ngaze ngiyithatha ifoni. Sengathatha ifoni mina. Kade sihlezi sobabili ngiyithatheleni ngoba ngiyazi ukuthi ngiyithatha kosolwa mina. Angiyithathanga baba Mtsibande. Ngimiyeke siyekana. Icingo lefoni vele itholakala phakathi kwekhushini la kusofa. Anjani amahloni sekufanele ngixolise lo esengimsolile? Anjani amahloni? Sekufanele ngimtshele phela iPhone sesiyitholile, ngiyaxolisa ngisole wena. Yikho lelizwi lithi nibekezelelane, nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye, njengoba nenkosi yanithethelela. So uma umsolo umuntu uthi uthatha ifoni yakho, kungenalo iqiniso. Vele umthethelele ungambuzi. Mthethelele. Qhubeke nokufuna ifoni yakho. Ngoba uma usuyitholile, ake awuzukuya koxolisa kuyena, awuphoxeki kuyena. Ngoba wenze njani? Uvela wathi inkosi uyithathile ifoni yami ngamthethelela. Wena uyedwa umuntu ufuna uxolise kwenkosi, ngithe ifoni yami ithatha uSibani bantu enqamba amanga.
ngiyaxolisa. Yabona? Kodwa usumfonelile wena walwa, uthatha ifoni yami wena. Ifoni yami inemkhuleko. Uzobona wena, uNkulunkulu wami uyasebenza. Uma ungayibuyisa uzobona, usiyamqanganisela. Hawu umfisela okubi, akodwa umzalwane bakithi. Hawu umzalwane ngoba umzalwane, akodwa umzalwane. Uyenza izinto ezingamahlazo. Uzusaba ube namahloni ukuthi ubizwe ngomzalwane nawe ngenxa yalomzalwane wakho onolimo olubi. Lithi izwi lenkosi nibekezelelane, nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye, musukumconfronta, mthethelele. Yazi mthethelele. Mina ngiyakutshela mthethelele ungasho lutho kuye. Ngoba nenkosi uJesu yasithethelela, lithi yenzani njalo. Verse 13 abaseKolose chapter 3. Kuyosiza lokho abesethu 14 eseyibamba yonke. Kepha phezulu kwakho konke lokho yembathana uthando losibopho sokuphelela. Yembathana uthando phezulu kokubekezela, phezulu kokuthethelela, nomunye ensolo nomunye, phezulu kwa yonke lento yembathana uthando losibopho sokuphelela. Sikhuluma ke ngokuthi Matthew chapter 5 verse 7 uthini? Asimbheke. Uthi babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukela. Ngithi-ke mina ukuthethelela kungukwenza isihawu. Ukuthethelela kungukwenza isihawu. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukela. Hawukela musuconfront abantu. Ngoba kuzoba nzima ukuthi uxolise uhoxise amagama akho. Masiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Ngethemba khona okutholayo uyakhula kumoya, uyashintsha olakeni lwakho, uyashintsha emzindlweni yakhe emibi, nemicabango emibi uhamba ucabangela abantu. Kanti lento ikhona akekho umuntu oyithathile. Siguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu nomusa, sifundisa ukuthethelela. Ushilo ezwini lakho kuLuke wathi uma umuntu esona asomthethelela ka-70 aphindwe ka-7. Wathi uma umuntu ona ngosuku elokhu ebuya ethi ngithethelele asomthethelela. Sisize inkosi usifundise inkonzo yokuthethelela. Sizwile ukuthi amakholo agcwele esihogweni ngenxa yokungathetheleli. Bagcwele esihogweni ngenxa yamagqubu. Bagcwele esihogweni ngenxa yamanga. Bagcwele esihogweni ngenxa yokuhleba. uNkulunkulu wethu size thina esingakasuki kulomzimba, esisenethuba lokuyiphila insindiso, esisenethuba lokulungisa indaba yethu siyilungise, lungakafika usuku esozisola ngalo nokuthi sazalelana emhlabeni. Siyakubonga ke Nkosi, busisa kube yilona loyo oyilalele lenkonzo kakhulu, babusisa abaletha abantu. Ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo, siyawavala ngegama lika Jesu ama-emoji ekhaya lezwi. Onenkani ethanda ukufaka ama-emoji, siyacela Nkosi aphuma sidedele thina sikukhonze ngaphandle kwama-emoji. Ngegama lika Jesu ngiyacela Nkosi kwenzeke. Siyabonga ke ibanathi kukhona konke, sibonge emoya ingcwele, siyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu, bafowethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Sekuyiso leso sikhathi sokuthi ubaba uNsibanda avalelise athi uJesu Kristu uyinkosi.